Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo salele nanku umyalezo. Ilizwi lenkosi silithola encwadini ngokuloba iHubo 125 verse 1 no verse 2. Abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa kepha imphakade. Njengalokho izintaba zihaqa iJerusalema, kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kalokhu kuze kube phakade. Ihubo lokulondolozwa kuka-Israyeli. Sifunda leli hubo elibhalelwa abantwana bakwa-Israyeli kwizimo ababekuzo bekhuphuka beya kumkhosi, ngoba ihubo lokukhuphuka leli ihubo labaJuda boqobo, abaJuda, Jews of the diaspora. Yibo ababehuba leli hubo befikelele kwimikhosi kaNkulunkulu wabo eJerusalema, kumuzi kaNkulunkulu. Bahuba leli hubo befikelele ukuyodumisa nokuhlangana nezihlobo zabo, bephethe iminikelo yabo, benqamula kwimihosha nemimango, benqamula kwimifula enobungozi namahlatha nobungozi, kodwa enhlizweni yabo bahuba leli hubo lokuba bamethembayo uJehova, bafaniswa nentaba yaseSiyoni. Ngakho-ke mabelihuba leli hubo kubenza babe nethemba lokuthi bofika ngokuphepha lapho beya khona. Ngakho kunezinto ezimbili engifuna ukuthi uzinake kulamavesi amabili. Eyokuqala isenzo somuntu, okwesibili isenzo sikaNkulunkulu esenza kumuntu omethembayo ukuthi uNkulunkulu, kubantu abamethembayo uNkulunkulu akahlala sonke izandla, angaboni ukuthi kukhona into abayenzayo. Kokuqala verse 1 uNkulunkulu veza kuleli hubo ukuthi abamethembayo ukhuluma ngabantu, hayi ngomuntu, ngoba kukhona isikhathi la uNkulunkulu efuna senze siwumphakathi, kodwa kukhona isikhathi la efuna umuntu azimele yena. Kodwa kuleli hubo ukhuluma ngesizwe sakhe uNkulunkulu ukuba asimethembe. Yikho azobhala athi abanye bathemba amahashi nezinqola zabo, abesethi kodwa thina sethembe kuNkulunkulu wethu. Noma bengayithembi inqola zabo, noma bengawathemba amahashi, bayithembe ney'nkemba zabo, kodwa thina simethembile ubaba uNkulunkulu. Ngizothi abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni, baqhathaniswa abamethembayo uNkulunkulu ukuthi banjenganani emehlweni kaNkulunkulu, hhayi emehlweni abo, ngoba emehlweni abo ba-abantu bemvelo, ba-abantu abayizehluleki. uNkulunkulu othi mayebabuka indlela abamethemba ngayo abese uNkulunkulu uyayiguqula imvelo yabo abafanise nentaba. Ngakho-ke uNkulunkulu wethu kuleli vesi uyasiqinisa sonke thina esimethembayo, sonke thina esivuma uJesu eyinkosi nomsindisi wethu, ukuba thina masoqhubeka simethembe uNkulunkulu siyofaniswa nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Bangcwele enkosini, yini ukumethemba uNkulunkulu? Ukumethemba uNkulunkulu ukwedlula kwimizwa nezinzwa zomuntu, ukuthi uzizwa kanjani, ama-feelings nama-emotions wakho uyedlula kuwo, uyedlula. Akusho ukuthi awuyiboni i-reality yokwenzakalayo, uyasibona isimo futhi uyasamukela isimo ukuba siyilokho esiyiso. Ngamanye amagama, akukuthi ukumethemba kwakho uNkulunkulu akusho ukuthi usukhohliwe ukuthi ikhadi likagesi awunalo, akusho ukuthi usukhohliwe ukuthi ipetrol awukho emotweni, akusho ukuthi usukhohliwe ukuthi unengane aplayile kodwa ayikathathwa kodwa iphaswe ngo-distinction, akusho ukuthi usuyaliphika into eyenzakalayo ukuthi unomuntu ogulayo ekhaya noma kwawena uyagula, akusho ukuthi uyayidinaya leyo nto.
kodwa uyayazi ukuthi khona, kodwa uyadlula kwisimo ukuba sinjengoba sinjalo, kodwa uyaqhubeka uyamethemba uNkulunkulu. Methemba noma ungathembisi, sewethemba ukusho kukababa uNkulunkulu. Kwafanele abakwa-Israyeli badlule ekuthenini bashaywe izinyoka, baqala baphiliswa kuqala yizwi uMose abuye nalo ekuthandazeni. Sebembikela ukuthi Mose, siyava izinyoka. uMose wabaphendula, ngisayobuza kubaba uNkulunkulu ukuba ngenze njani. Baqala abanye baphiliswa yilokho kokuthi usayobuza kuNkulunkulu. Bamlinda umuntu kaNkulunkulu waze wabuya nempendulo, wathi uthe uNkulunkulu, angakho inyoka yethusi ngiyibeke ensikeni ukuthi lona loyo oyibukayo asinde, noma ngabe uselimele. Baqala ukuphiliswa hayi ukubuka inyoka, kodwa ithemba labuyiswa ukuthi usayobuza onamandla kuney'nyoka ezibashayayo. Bamlinda, wabuya wazoletha impendulo. Uthe qambe uyayenza inyoka, uyayibumba le nyoka yethusi, vele sebeyaphila ngoba ithemba babenalo. Esaya kuNkulunkulu noma esebuya kuNkulunkulu noma esahlanganisa izinto, ithemba laselikhona. Ukwethemba uNkulunkulu, ngithi mina, akusiguqula isimo obhekene naso, kodwa kuyayiguqula indlela engibuka ngayo isimo sami. Ukwazi ufunda ukulinda uNkulunkulu ukuleso simo silukhuni sinjalo, kodwa ufunda ukumethemba ubaba uNkulunkulu. Athophala kahle intombi nensizwa ziyaphela amandla, kepha abamethembayo uJehova baphiwa amandla amasha, bandizele phezulu. Kuhle kweyinkosi ababethembayo uJehova, babethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Yini bafaniswe nentaba? Yingoba intaba yakhiwa ngamatshe abonakalayo nangamatshe angabonakaliyo. Akhona ongawaxosha entabeni amatshe, akhona ongeke wawaxosha, kodwa onke asekelene, amancane asekela amakhulu. Ngakho zothi bazalwane, ungazeyi ekuhambeni kwakho unobaba uNkulunkulu. Noma ngabe isimo sakho sikwenza namhlanje, impumelelo yakho ikwenza namhlanje ungabonakali emndenini wakho ukuthi ukhona, uyaphila nawe. Noma ngabe isimo sakho sikwenza ungaveli, ngoba impumelelo ekwenza uvele, igama elikwenza uvele. Kodwa noma ungaveli, okwazi ukuba ezulwini wena unjengentaba. Qhubeka umethembe ubaba uNkulunkulu, ngoba bamethembayo uSimakade bafaniswa nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Webathandeka enkosini, yonke into enyakaziswayo iyalahlekelwa yiposition yayo, kodwa izwa leli vesi lokuqala liyafunga lithi abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni. Ukwethemba kwabo kubenza bafane nentaba yaseSiyoni, bese kuya-edwa ayinakuzanyazanyiswa. Akusho ukuthi abanakwehlelwa izimo, kodwa yikho leyo nto ayisoze leyo nto yabasusa ekutheni bame, ekutheni bahlale kubaba uNkulunkulu. Yonke into ezanyazanyiswayo iyalahlekelwa yiposition yayo, kodwa uthi lo mbhali banje nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Ngamanye amagama kugcwaliseka ihubo lika-91 elithi okukuhlaselayo uyobuka njengamehlo, kodwa kungafiki kuwo awuyikuzanyazanyiswa. Noma sewehlelwe izimo ngezimo, bakulokhu bekubona uphakama, uqhubeka nokuhlabelela ingoma obuyihlabelela isigameko singakafiki, ukuthi ngiyamethemba owafe eCalvary. Usho hlabelelayo izimo, hayi ukuthi azifiki, ziyafika, kodwa awupheli lo mlilo wokumethemba ubaba uNkulunkulu. Abamethembayo uNkulunkulu bafana nentaba yaseSiyoni engenazanyazanyiswa. Hayi bazalwane, akuthiwa omethembayo, kodwa kukhulunywa
kukhulunywa ngebandla ukuthi ibandla limethemba uNkulunkulu lifana nentaba yaseSiyoni. Yini kuthiwa iSiyoni kube specifically kuthiwa iSiyoni? Ingoba intaba yaseSiyoni indawo yokuhlala kukaNkulunkulu ngokokusho kweBhayibheli. Lona-ke igama Zayoni lisho umuzi waphezulu, lisho umbuso waphezulu. Ngizothi weSayoni uNkulunkulu wakho wena ungomuzi waphezulu, wena ungayithathi kancane ekumethembeni kwakho ubaba uNkulunkulu. Noma ngabe usehlelweni eliphala bese lithi internationally noma lisho amazwe akhona, kodwa ngizothi nangu uNkulunkulu okumele umethembe bese ungena emzini wakhe waphezulu. Nanti ilizwi lenkosi abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni, ayinakuzanyazanyiswa. Ngizothi ungayeyi iposition ubaba uNkulunkulu akubeke kuyo, ngoba matshe akhe intaba akhona abonakalayo, akhona angabonwa, kodwa onke asekelene ukwakha intaba. uThixo obhala kahle ayinakuzanyazanyiswa. Ngakho-ke qina kubaba uNkulunkulu, ngoba ukwethembile wathemba nezinto, wathemba nesport akubeke kusona. Ungabi ugqogqomile endaweni kaNkulunkulu. Lithe ibandla kwiTestamente Elisha encwadini yezenzo lakulithi umbhali uLuka bakhuleka nganhliziyonye kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zendawo ababekuyona, bakhuleka bemethemba ubaba uNkulunkulu. Yaze yazanyazanyiswa indawo ababekuyo ukuthemba uNkulunkulu nokuphepha ngaye kuyinto enhle. Webazalwane athofuma kahle emhlabelelweni wamaweseli lolokholo olukhulu olususa ney'ntaba angiphiwe lona. Ake usale sewuhlala mzalwane wami enkosini, ungasasuki, ngoba nanti ukholo, nanti ithemba lisenza siqhubeke sibambelele kubaba uNkulunkulu. Kungasho ukuba siyadinaya, ukuba siyagulelwa noma siyagula. Kungasho ukuba asitholi izimo ey'fuze zabanye, kodwa ukumethemba uNkulunkulu kusenza sibe amabhoqolo naphambi kwezimo ezisenza uba ngabe siyehluleka enkosini. Kodwa sibonga lo moya awutshale kithi othi obhala kahle uNkulunkulu akasinikanga umoya ukuba sibe ngamagwala, kodwa usinika umoya okuba sibe ngamaqhawe, sibe nesibindi nangesikhathi ekufanele ngabe sivela sintekenteke. Uthi obhalayo banjengentaba yaseSiyoni abeseveza uverse 2 ukuthi yena kuNkulunkulu wenze njani kubantu abamethembayo. Qikelela-ke ukuthi wazi ukuthi ibandla aliqali ukuba ibandla ngoba sekuhlangene abantu bomphakathi abavela kwimindeni ngemindeni, kodwa ibandla liqala ekhaya. Ukumethemba uNkulunkulu kuqala ekhaya, ungakahlanganyeli nabantu. Inkonzo iqala ekhaya. Lokhu kuta yikho egcekeni lakwakhe, yikho akuvezayo noma sekuhlangenwe siyimiphakathi sesibizwa ngebandla. Wobona umuntu nje elokhu ehlupha ebandleni wasekhaya, unjalo akakuqali ngoba esesendlini kaNkulunkulu, kwala evela khona uluhlupho. Kodwa ngizothi-ke kuwe abamethembayo uNkulunkulu bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Bese uJehova athi njengalokhu iy'ntaba zihaqa iJerusalema, kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe ngalokhu kuze kube phakade ukuzungezile ubaba uNkulunkulu. Yebo uney'nkinga, kodwa leyo nkinga okwazi ukuzungezile ubaba uNkulunkulu. Ngakhumbula incwadi kaJobe elithi iBhayibheli uNkulunkulu wayemzungezile uJobe ngeheji yakhe, wathi uSathane ezama ukumcinacina wehluleka, wathi uNkulunkulu susa isandla sakho esivikela uJobe ngoba ngikwazi ukufikelela kuye. Wacela ipermission kubaba uNkulunkulu, wamnika uNkulunkulu, wasisusa isandla, zahamba zonke into ikaJobe. Ngizothi kwisimo obhekene naso kuvuma uNkulunkulu zonke
obhekene nazo izimo njengoba umethemba uNkulunkulu bezingeke zifinyelele kuwe, nanjengezitha zika-Israyeli mayifuna ukuyohlasela u-Israyeli kwakumele iqale ey'ntabeni zidabule kuzo zikhuphuke iy'ntaba zize ziyothi cababa bese ifinyelela ku-Israyeli. Kanjalo lesimo obhekene naso esikhalisa inyembezi, esikuqeda nobuthongo, esiqeda ne-appetite wokwazi, siqale kuNkulunkulu wasivumela ukuba wena nebala ungabelana naso, ungasazideli. Kuvuma izulu athi obhala kahle encwadini yabaseKorinte bokuqala ichapter ngeka-10 ivesi lika-13 athi-ke uNkulunkulu akasiniki umthwalo ongaphezu kwamandla ethu, kodwa uyothi mayebona ukuthi asinamandla okuthwala asendlela indlela yokuphepha size sibe namandla okuthwala. Wethembekile esimethembile, wethembekile nangesikhathi esithi akathembekanga ngaso, wethembeke kuye uNkulunkulu. Umuntu kuthiwa wethembekile ngoba igama alishilo ulenzile, kodwa uNkulunkulu wethembeke kuye uqobo, hayi entweni athe uzoyenza, wethembeke kuye uBaba uNkulunkulu. Mzothi kuleso simo obhekene naso besingeke sifikelele kuwe ukuba uBaba uNkulunkulu akathandanga ukuba leso simo sifinyelele kuwe, futhi wazile ukuthi masifinyelela kuwe wena uyoba namandla okumelana naso. Isizathu sini athi lo mbhali abanakuzanyazanyiswa yingoba njengey'ntaba ehaqe iJerusalema kanjalo uJehova ubahaqile abantu bakhe. Uvikelekile nakulezi iy'nkabi ezikufunayo, uvikelekile nakulesi sifo esisithungatha usuku nosuku. Sibonga ukuvikelwa ipresence kaNkulunkulu. Ipresence kaNkulunkulu ihamba nathi, yikho bhala kahle kwiHubo 91 athi okukuhlaselayo uyokubuka ngamehlo kodwa akunakufinyelela kuwe ngoba umenzile uNkulunkulu waba indawo yakho ophephela kuyo. Qhubeka umethemba uNkulunkulu noma isimo obhekene naso singathembisi. Sizathu sini esenza ngisho njalo? Okwesibili engifuna ukukhuluma ngakho ivesi lesithathu athi obhala kahle ngokuba intonga yababi ayinakuhlala phezu kwesabelo sabalungileyo, funa abalungileyo belulele isandla sabo pekubi. Ngakho leyo nto obhekene nayo ayikho permanent, izodlula. Le nkinga obhekene nayo injengamazolo ebonilanga. Le nkinga obhekene nayo uyayazi uNkulunkulu ayikho permanent, ayimili ngunaphakade. Le nkinga obhekene nayo yokuthi awazi lengane njengoba iphase kahle njengoba bengakayithathi nje esikoleni aplayele kuso ukuyofundela imedicine noma ubunjiniyela noma ngabe yini enye efuna ukuyoyifundela. Hayi, khululeka, uNkulunkulu leso simo uyasazi. Asimili ngunaphakade, uwe omingunaphakade ngoba wakhe ukuphila kwakho kuNkulunkulu oyingunaphakade lakho. Ungasakhathazeki, thethela konke, athi ohlabelelayo letha konke kuNkulunkulu ngomkhuleko. Konke kuyenzeka kokholwayo, ungasaphela amandla. Isimo obhekene naso asikho permanent, noma abantu bengakhuluma ngaso, noma singaziwa ngabantu ukuthi unankingani, bancisha amehlo, bangasakubizi nakwimihlangano yomndeni ngoba nakhu awusebenzi. Khululeka, lo uNkulunkulu wakho uyasazi. Isimo obhekene naso asimile, ingunaphakade. Ngike ngezwa ilegend enye ikhulunywa uthisha esikoleni ethi izinyoni zake zakhononda zingenayo impaphe, zithi siyaqedwa zilwane ezisabekayo. Sesicela Nkosi siphe indlela yokuba singaphepha. uNkulunkulu wayinika iy'nsiba, zinelokuba ney'nsiba zahlangana zonke zakhala kuNkulunkulu zathi le nto iyashisa osinikezele yona. Thina sithe sinikezele into yokuphepha, manje usinikezele into eshisayo. Seyisenza singafani, sesehlukene, zakhononda uNkulunkulu, zaqhamuka iy'lwane ey'sabekayo ezibala ezibadla. Zathi lezi iy'lwane zonke zesiney'mpaphe asibaleke soyiphoseweni, thema iphikelele weni, zithi ziyayijikijela khona, zavula amaphiko, zakwazi uba lawo maphiko ayithwale, zahlale ey'hlahleni zaphepha.
ngizothi mina le nkinga cisho wena ocabanga ukuthi iyinkinga ayiseyona inkinga kodwa seyiphendulo yento akwayicela kuNkulunkulu. Sale sewubonga ukuthi uNkulunkulu uzwile nowakho umthandazo. Verse 4 to verse 5 athi obhalayo ikusasa likhona ngoba uNkulunkulu wakho lukhona. Umemezela ukuthula uNkulunkulu kwisimo sakho, ukuthula kuncike ekutheni uyamethemba yini uNkulunkulu. Ukuthula okwesibili kwazi verse 3 ukuthi yonke inkinga obhekene nayo ayikho permanent, iyadlula. uNkulunkulu akabusise okuzwile. Amen.